nosondezesele. Ikusasa lethu nosondezesele. Imzozo ke njengamanje ke 10 shayile lona ke ihora lokuqala ke ntambama ohlelweni ke ikusasa lethu namhlanje lona ke uLwesine so sikuphathela lona kuhlela suke sithinta khona ke izindaba ke ezahlukahlukene nezinye zazo ke ezenzekayo nakhona ke emini nje kanti ke namhlanje njenge ngashukela ukuthi ke sikhuluma ngana ke le ndaba zithini inselelo ezibhekene nabantu abakhubazekile kuleli iqhaza lemindeni nemphakathi ukubeseka abanye uthothi zisha abasheki ikakhulukazi benezinto ikakhulukazi ke abazimkhankasa abayifuqayo ukuzama ke la ukubeseka bona abakhubazekile siyakhumbula ukuthi ke saloku sibakhona inselelo ezisuke ke na kanjani ke lazibikwa ezibhekana nabo abantu ke la abakhubazekile kanti ke ngasokela isikhathi sikhuluma ke nawo lana ke inhlangano ke la yomphakathi eyaziwa ngayo la inokusa Support for Disabled People njoba ke la kakhulukazi ke lapha ku Facebook page yaluhlelo sike safaka ke kusasa lethu dash isithombe noma Facebook page yomsakazo izwi lomzansi FM kanti ku Facebook page yomsakazo izwi lomzansi FM ngakwazi ke nakhona ukusivakashela kusibone khona ke bukhoma njoba ke la indeni zomsakazo sikhuluma ke naye lakho yebo dadewethu uyazi ngeke uthanda ukubona umfana wakho lo sesesibalweni sabonke labafana abakhule bengenabo uyise unayise lona uyaxhumana nobaba wakhe lona lalela dadewethu sikhuluma naye la umenze umfoka Ncumalo uzakhela udumo kakhulu ke lana kuzona ke ezokulengisa ngiyabona ke la ukuthi ke uphinda benazi inhlalo ke la suke zenza kuzama ke la ukuthuthukisa ke nabo lana ke abantu ke abasha imidlalo njeka nawo nje obuzwa nje lomsebenzi ngokucaphuna ke la emidlalo na ke wazwa ngayo la ke isibongile ndidlaminezi bala phakathi oDurban Jan bala phakathi ke lona ke uzalo kanti ngiyabona ukuthi nalethekwini ukhuluma indaba zama bootcamp mhlawumbe uyodi Halamze sesimdedela nakhona kodwa kwezinye zezinto abonakala ngazo ubonakala eshabasheka kakhulu ngokweseka ikakhulukazi ke abantu abakhubazekile njoba ke akaba nane campaign ngithi ibizwa ngayo kula i-wheelchairs campaign sona la ibonakala khona ke la inhlangano yakhe la inikela nangazo ke izihlalo Zwede vele skipper sibhaliwe uzwide lona mkhathi wasekubingela sikwamukela ohlelweni kuyinjabulo kakhulu kumele bonke abalaleli nje bezwi lomzansi nanawo nje ngiyayithanda le intro nginikeze yona uvimba umfana hambe ukisa bengayilindele siyabonga kakhulu mfowethu kodwa ngiyabona la ukuthi kanti ngithi ngiyakubuka kule nsuku ukuthi ungathi umthetho wakho unawo lento le yokuncelisa amawele kodwa yebo bona babazi umenza inqumalo bemazi ngendlela ezahlukahlukene yebo but kodwa awumuthi qaphu umlaleli ngomkhathwa ngicathi yini nayi content odukuza futhi no umenze inqumalo insizwa nje ekhuleleka kadukuza umfolo ngiphuza umvoti oh yeah kwase ukuthi mawukhula ke phela uyazi ukuthi ukhula njengengane ukwazi ukuthi uphinde ukhulele ekhaya uphinde usebenzele ekhaya uwenzele zonke izinto ekhaya kuyadinga ukuthi ubuphume ngaphandle uyoncela ngaphandle ngesikhathi uyoncela ngaphandle kuthatha ulwazi uphinde ulibuyisela kuphi ke ekhaya so nami nje ngensizwa ekhuleleka kadukuza impela ngase ngiphuma ke kanti kuzovuleka iminyango emikhulu ke uNkulunkulu evula ke phela kule ndima ye industry so but iqala kwami konke ngikuthanda kunayo yonke into bengenza udisability kakhulu udisability wona boseduze kwami kakhulu senhlizweni yami kakhulu but ke ngoba ke sikhula ke nawo sase sibona ukuthi hayi kuziningi intshintshe ushintsho oluningi oluvelayo ekumele sil-introduce kakhulu silifake ku disability nawe enmafikizolo kule yokuzama ukunaka abantu abakhubazekile 10 years wonke nje siphakathi sigijima nayo okay mana ke siqinisile nempukane zilihlaza mazithi le acting nganoma ngizothi yavele yakuthola angona ukuthi nje into ngathi mhlawumbe uyenzela iziqo angiyifundele nokuyifundela kahle hle mangikhuluma eqiniso ngize ngena ku acting angenanga ku acting ngoba ngithi ngifuna ukuyoba i-celebrity ngifisa uku actor ngifuna ukubukwa ngangingenela ku TV ngoba ngangifuna ukuthi kuningi ngithi ngiyakuzama ukungqongqoza ngiya komasipala abahlukahlukene mangithi ngicela ukwenza ama program ka disability uthola ukuthi kwesinye isikhathi bayayithanda iprogram but bafuna ukwazi ukuthi ubani yena lo kwesinye isikhathi mawungenabo ubuso kuneminyango engavuleki so manje mangingqongqoza kumasipala othile sekuthiwa hayi unqumalo umuphi yena ulo ka TV then iminyango isiyavuleka sasingayeli thina ukuthi siyobuka siyovela ku TV cha sasiyithandela nje lempilo yethu quiet right kodwa ke kwase kuphoqa ukuthi asivele ngoba nalithuba livuleka kuze kuvuleke iminyango lesifisa ukuya kuyona Shuthi
kuyenza kuvule komunye umnyango ubuzovule omunye ingani indaba ihamba kanjalo njalo indawo njengesoka mawufisa ukuyibika uyayibika kahle ugezile unuka kahle umnandi wenzela ukuthi aphinde akubone nangelinye ilanga zenxoxe engxoxo so nami ke senza kanjalo ukuthi ngesikhathi singena kumabona kude sasingenela ukuthi siyazi ukuthi siyokhahlela umnyango okuphi njengamanje sikhuluma sesikwazi ukungena kwizilo mzansi sixoxe kanje ngenxa yani ngethuba elivelayo lavela nakumabona kude nasemaspala sebekwazi ukusithinda ngokuhlukana kwabo kuthiwa izwide sicela usakhele iprogram ka disability sicela usakhele into esingayenza kule nyanga for disability ngoba asifuni ukuthi disability sukhumbule ngale nyanga yawo kuphela but kuningi kusamele sikwenze ngoba nawo disability nawo mina ngeke ngikuthethise ngithi kwawona uyaganga ungasho yini ukuthi ubcelebrate yebo bungawenza umehluko komunye umuntu kakhulu nganya kwethu yabona mawungene kwi-industry lesikuyona ukuba yi-celebrity sisho njalo mina ngikuphathi-ke ngigqoke ngiyiphilela nje impilo yami ngoba ngene ngisho erenke ngiyodla inhloko ngihlale neyinsizwa kuyawushintsha kakhulu mawungene wazi ukuthi uzeleleni la okay ngokuba ukuvela kwakho kumabona kude nokuba kwakho emsakazweni i-impact onayo wena ingashintsha izwe lonke ngawe nje uwedwa wena ungavuka nje ngasekhaya uyoma emfuleni futhi ngani zakwethu leli bridge akwesakhi ibridge la ngoba sinali bridge ingane ziwela kahlungu ngobuso bakho nangempela ngasukumeka izinto zenzeke nanokuthi wena ungajabulela ukuthi ngoba usuku TV asibuke wena kuphela sikhonza wena kuphela but asibe nento soyixoxa ngayo sikhuluma nje sinobaba abadala sebadlula emhlabeni esithi masibacabanga njengobaba oJoma Fela masicabanga ngoba uJoma Fela bane impact abayenza kule industry sicabanga ngoba bombongeni ngeme bane impact abayenza kule industry so nathi asiba abantu sithi uma uvele ku TV wane kuyithuba lokuthi vela noma kuthiwa ushayela itekisi lo msebenzi wakho usukwenza kuyitekisi yakho noma kuthiwa ukuphi udayisa amagwinya noma yini uyi impact kwi community osukuphila kuyo kunabantu abazothi safunda kulo yini mhla ukhothama ingane zakho zoxoxela kuthiwa hey ubaba wakho hey uma wakho indaba injalo hayi khona kuba i-motivational speaker 18 minutes after 1 sikhuluma ke nomkhatshwa lana umenze umfoka Ncumalo la njengoba sesweleke la ikakhulukazi ngathi abanye basho yena impela right lungile ke insizwa ke kanjani ngiphinde beke la ngumsongoli ke wayinhlangano yomphakathi lana ke inokusa support for disabled people so njengoba ke la ikakhulukazi ke songena nakuyona ke la impidlango le akuyona kodwa i-motivation kuthina abantu abakuyona sector le inkulumo yakho yokwenza umehluko ngagcinze kumele ipikile ethiwa kusasondeleke kuyena kodwa kube khona umuntu osizakalayo yabona ayikho into eyingozi njengokuthi ufike bekubona ekhaya uzama uphumelele emphakathini musuba lento yona ufisa ukuba yona yes noma usuphumelele ungakhohlwa la usuka khona ngokuba mhla uyocoshwa yibo futhi laba bantu right ayikho into ehlungu ukubona umuntu osevele ku TV noma eseradioweni eseyiphakamise kakhulu noma ususebenzele imisebenzi high wena usathinteki mhla usuyasaba nokubuyela ekhaya emndenini owawuphila kuona usuyaqala ke manje usuwenza izinto eceleni sekuthiwa uzibulela usibani ngoba eshawa amahloni ukuthi ukubuyela ezodla igwinya nezinsizwa ahlale nomndeni so nganza kwethu uma usuvelele waphumelela iba nento ezophilisa umphakathi wangakini mhlambe njengokuthi usize kube khona izingane engakuthola umatric ngawe kungane izingane ekwazi ukuthola amabhasari ngawe kungakhona izingane ekwazi ukuqala ethola ama sanitary towels ngami nje ngikhuluma nje ngiqala ukuyiqala lento ungaveli nokuvela ku TV ngangicollect ingubo ezindala lapha kumaSulman ngihamba ngoyidonate ngasemakhaya ngiziphe mahali izingane zasendaweni yaqala lapho ke lena ngasembothi hawu kanti ngiyakwazi ukuba if ngikwazi ukukhuluma kanti kuzovela kuvuleke lemkhakha ke yaka TV kwase kubalula ukuthi akwesingqongqozela abanami njengensizwa ngifuna ukuphosisa ke sifika isikhathi la ngikhala ngingedwa ngazi ngizokhala kusabele bani ukubhimbe nje ngezinsizwa ngazi ukuthi ngizodlana ngizobhekana kodwa kube kungihlekisa ukuthi khona umuntu olaledlile ngethalente lami shuthi leso sibusiso ekeqhamuke nako social media uzumuntu ethi kosikubusisa yazi siyakuphilisa sothi wena unakile kuvule kumnyango nje ongawunakile vele ukhahleleke ngenxa yesibusiso wathola kumuntu ongamazi Fundisa umuntu ke la uthi wona umuntu okhuleka khona nasemakhaya but ke namhlanje uhambo ke lwakho selukuleli izinga ke nakhona nene ikole ke mhlambe odlulile kuzona lana ya ukhula hawo cha ngikhulele kaDukuza mina impilo yami kakhulu ngafunda esikoleni ekuthiwa yiseshowe ekwazibonela ngafunda ke lapha eprimary yami ngafunda ku Stenga secondary ngiyinsizwa nje kakhulu nje egijimile la nje uKZN nje kakhulu and into emnandi ke nangenokusi organization lesikuyo asikho focus asihleli kakhulu ku KZ la eThekwini kuphela sigijima yonke indawo siyangena kamaphumulo esiyonikeza iwheelchair singene eshowe singene but esisikale ayikho indawo singayihamba nje uKZN wonke but esike sicela ukuthi siyacela umasipala ungasinqeni ngoba bake babe nalento ukuthi lo mezongena kuthini uzoshintsha into kanti cha sizokunikeza into thina ezophilisa umphakathi wakho noma sesingasekho uthola ukuthi khona umuntu under disability khona umasipala nje safika kuona omkhulu engengusho igama basho kanje bathi asinayo funding ka disability ngathi mina manje umasipala omkhulu omngaka
eKZN wonke ningenawo disability ifunding ka disability abantu babedinga usizo benze njani kwathiwa isibathumela kuma home ngathi yabona ke mase kuthiwa ndithatha ama programs sibambisane ukuthi thina sin create le program enganiphilisa noma sesingasekho still umasipala uyashina ilokho thina sikwenzayo yeah asingene kuyona ke inokusa le yebo sichazele ngayo ukuna negama why nokusa unokusa intombazane enhle encane right mawuxoxa nje sibiza kanjalo nokusa nje iyakhula i bring light letha nje ukudla sasingayiqondile nokuthi sasivulela thina iFacebook page sithi sizosiza nje omama mhlamba ababili abathathu ngama wheelchair kanti izovele lento ibenkulu abantu bathumela umlayezo omningi kwakhona enye radio station ke yesingisi yasifonela yathi cela ukusenza interview yasithi iyacela ukuthi lento siyivule ibe organization ngoba thina sisiza umphakathi yabona nangempela sasesayivula sathola igama sathi inokusa support for disabled people so inokusa ke kahle hle isebenza kanjani ayiyona ukuthi sine ekhaya sihleli kulo cha kepha si operator ngokakha ukuthi sifundisa umphakathi ngo disability ngoba mkhulu disability njengoba umkhulu umngaka nathi silwela ukuthi uma sufundisa ngoba udisability waba khona ngesikhathi senkosi uShaka bawukhona disability namanje usakhona udisability kodwa mase ngikubuza nje namhlanje bangaki abantu abanama business awu disability bangaki abantu abamakhansela bawu disability bangaki abantu abanama business abase radio naba TV abano disability abekho yini na ngoba na udisability na usayinyeza usayinqena wona awukayithola ukuthi ngoba ngina le disability angingakhangezi kuphela asingafundisa abantu ukudla kuphela ke singabafundisa ukudoba ngoba mhla sesingasekho bayobadobela ngofanele bayosukume bayoyidobela thina so inokusa ke isebenza ngalomsebenzi ukuthi asibanikeze skill ukuthi bakwazi ukuthi umuntu athi zwid lapha yakamashu kuhlala uAyanda simnikeze umshini agunda abantu ekhanda nangu uzinhle uluka ikhanda lapha ka eChesterville asimnikeze izinto zokuluka abantu ekhanda ngesikhathi sesiyazi ukuthi lapha uzinto uyaluka uAyanda uluka lapha uThiphu sibanikeza into ngasekhaya ngoba umuntu kwamthatha ngakubo wamyisa ehome right ehome uzothi mayisehlele home mhla sekukhisimuze ufuna ukubuyela ekhaya ezovakasha usefile ngathi akasabelong la ngoba anisamqondi nani anisam understand obona ingane ekhulele ekhaya udisability unakwa ekhaya leyo ngane ithandwa ngisho na umphakathi ngoba iyazi ukuthi awulapha khona ubani ingane ziyodlala nazo zihlala nayo but mokwamthatha wamisa ehome ngisho ebuyile uyibona ngathi uyisilwane emndenini wakubo 24 minutes after 1 sihlezi nomenzi la mfoka Nxumalo lana qhama kakhulu ke nakuzona ke zokulengesa monya ke live voice uyayizwa ke nawe so ke sikhuluma ke naye la uphinda abe ngumsongoli ke la kakhulukazi ke waye ngenhlangano le yomphakathi yona ke la inokusa support for disabled people jobuzwa ke la ikhuluma kabanzi ke kodwa belothinta bona kabantu abakhubazekile kodwa ke utheni mhlombe mawuthi kuyihlakaza kancane kwakhuluma ukuthi udisability ubanzi udisability ubanzi kakhulu right mina lento ngizoyisho mhlambe abaningi bengaxakeka even eParliament mawubuka iTV khona udisability lapha kodwa ngeke uzubone ngoba thina silindele udisability we wheelchair silindele udisability oblind silindele udisability ongakwazi ukukhuluma kunomuntu okhulumayo ophila nani ohamba nani but uno disability kunomuntu othola ukuthi engqondweni yakhe uslow kodwa uphila nani uhamba nani udisability uhlukane kakhulu akuwona lo usubona kuphela khona udisability ongabonakali odinga ukuthi umuntu uhlale nawe uzombona ukuthi cha umguide umsiza ukuthi siyaphambili kunomuntu okwethi nihleli naye kanje kuze kuthiwa hey akathintwa lo kanti hayi bo lo muntu uyagula hayi ngoba engathintwa uhlalelwa ke ngisho rank imbala ngenhlanje nenzi ukuthi kushuka ukuthi akathintwa ubani hayi bo uyagula usibani bani udinga usizo so udisability mkhulu kakhulu ingakho sithi masithi senza ama programs ka disability siwundlala ngeumbrella yokuthi asingagcini sinikeza laba abama wheelchair nama walking sticks nama hearing aid kuphela kepha asitarget nabanye aba beyond udisability ngoba mangasikutshela iqiniso kunengane esikhuluma manje nawe egezwa umalume emini ehlala nomalume umalume uyithinta lengane la ngamela ithinte khona ayazi ingane ukuthi umalume lokho akwenza ku wrong uthi usubona sekukhulile nawe mase sikhuluma kunosisi wasendaweni owaziwayo nje kuthiwa hey uyathanda amadoda hayi ngoba ethanda amadoda into eyenziwa kuyena ayitshela yena ukuthi mayibona umuntu wesilisa akamnikeze lento ngoba wazi ukuthi lento eyenzeka kunendoda njengamanje eshawa i-depression esaba nokuphuma endlini ngoba itshelwa unkosikazi njalo ukuthi wena uyisahluleki uhlulwa amanye amadoda kodwa mhla sekuyimali yakasasa ugijima naye babambize ngobaby ngitshela iqiniso kodwa enye lespace ibanga no disability ukuthi uma senza ama program yabo njengamanje senza ama program uhlala uthi disability ikhona ini transport ila ufuyilimaza wona udisability kodwa ubona ukuthi wona ilimaza wona uhlala ufuna itransport kodwa maye yakasasa
akayidingi transport uyayihlela transport ezomyisa ngobani uyazi kasasi yo benefit imali kunama programs adinga udisability ukuthi ayisukumele yena ngesikhathi udisability umenzela iprogram ayisukumele yena uza azi kahle ukuthi ngikhipha imali yami la ngize kule program fanele ngiphumela ngiphilile ngizwile ukuthi kuzokwenzakalani manje into yamahala ingakho ubona nombane edlala ngodisability ngoba ethi sine program ikhona ibhasi sebeyogcwala ke bagcolisa ihholo umuntu asho uthathe benze iprogram ka disability mawusumbuza umuntu ka disability yini oyifundile kule program sidla ukudla kuphela manje kwema ohambweni lwenu njengenokusa yebo iziphi izinto ngathi nizifundile ngoba ngiyazi ukuthi ingxenye eningi zezwe nihambile ngibukile nakwenye indawo nje ngikule minyaka edlule nje ninikela nangawo la ama wheelchair nensalelo mhlambe yokuqonda yokufunda kwemphakathi ngosupporter udisability umphakathi uyawuthanda udisability but inkinga yawo awukawufundi udisability ngoba nawo udisability awukabi nesikhathi ukuthi uyiveze kubantu mangase ngithi asithatha amafoni sibuka uTikTok scroll kumavideo sidlule kumavideo bangaka abantu abano disability ozobona balapha bancane orabekho yini na ngesikhathi udisability uqala uyiveza wona siyaqala sivulela iminyango yabona nje last year besenza iprogram esithi inokusa disability talent search kwaphuma udisability ngobuningi bawo right abanye abaphumanga yazi bathini ikhona ne transport ibuyela back lento ka transport abaphuma beza bazoveza italent lawo wawungabona italent lalivezwa lapha 2026 siqhubeka nayo futhi leyo program ifunding ayikho but siyaveza sinqonqoze sigijime ngendlela esizama ngayo ukuthi nayo iprogram esiyenzayo and mawuthatha ukubheka amasenza ama program ibank liya benefit ngodisability insurance companies ya benefit ngodisability kunama sectors a benefit ngodisability kodwa abafuni ukufunda into ezodala ukuthi bakhiphe imali ngoba bayazi ukuthi once aqala sakhipha imali under disability abantu nabantu because ama bank ayabanga ukuthi sifuna ukuthi udisability uzohola imali yaka grant kuthini lo azobanga ilokhuza kuthini but mawuhost ama programs the same banks ayahlela because ahlehliswa yini na ngoba udisability now awukafika esisukeni ukuthi uyimele uthi cha sesiready ukuthi cha njengo disability siyasukuma nathi ke siyayimela kunengane nje akamaphumulo esihamba sithi wheelchair kuyona kuthi unokwanda lo mntwana wasifundisa impilo yashintsha kuthina ngoba sasiqukula wheelchair siwela nayo ngomfula siyakuba yazi lo mntwana wathi kuyaqala ukuthi sengizokwazi ukuphuma ngihlale ngothi ilanga kepha I'm 23 years old lo mntwana kubo kuno embobeni kunokhethe uyazi ilanga mela khanya kule mbobo sekusekuseni la khanya kule mbobo sekusemini ugogo uzobuya ensimini la khanya kule mbobo ilanga sebeyabuya esikoleni lo mntwana bengaphumi kodwa wasifundisa athini ukuthi ubuntu buyaphilisa kwathiwa ngisho ugogo wathi wena ukhuluma kodwa namhlanje wakhuluma yazi wakhuluma lento ngisho wayikhuluma umntwana behlala ethule endlele engakhuluma into esizama ukuyisho ukuthi udisability ukhona abantu bayawuthanda na ukulekelela inkinga abakakwazi kuba sesimene ukuthi bawufunde mase udisability uyiveze wona kakhulu ungafuni ukuthi uhlale ukhangezelwa ufuna ukuthi uhlale ucatshangelwa phila ube uwena ngempilo yakho siveze into esingaze siyibone uvela usuke nje ube neinfluence edansayo ube influencer ekhuluma ngefashion ube influencer uzothi uyabona usuyaqala ome surprise ofashini obani sebeqala sebethathani ama brand ambassadors under disability ngoba sisukumile sathi now disability usukhona siyadinga nathi uqhwasha njengamalungu emndeni ke qinisile khona kushada khona kukhulu ngoba kufanele ukuthi mawumalume uwazi lapha nakuhlala ingane akukuhluphe ukuhamba uyocheka awusanibona ngisasoncheka ni right yena yabo uma umama umphakathi nazi kunengane lapha no disability ake nihambe niyocheka ngoba nizohlala kanti ingane izibe pregnant itete kwenziwe yonke into ingaziwa nokuthi ingane kwenzakaleni kuyona ziningi izinto ezenzakalayo nanokuthi nje ke nikhipha ingane ke niphume nizohlala naye egcekeni kunina idlale nezenye ingane ngisho ukuthi ihlele esihlalweni inqake lelo bhola elidlalayo ngoba enye into eshaya kakhulu disability ukuthi lokhu uvalelekile uhlele endaweni eyodwa ugcina usilimazeka. Right ngihlezi naye lana kumkhathwa umenzi la umfoka Nxumalo ke lona ke kakhulukazi ke ngumholi wayo la inhlangano ke la yawo ke mphakathi neseka kakhulu abantu abakhubazekile la inokusa support for disabled people. Mafisi kwingena anguvimbile inombolo lethu ke ku 0604807164 kodwa nje kakhulukazi ngeke bethi akasixoxele nje ngalemkhankaso yakhe ngile ngiyibona khona to khona yenziwa iyona ke la inokusa safuna ukuthatha ke indaba zokugamanqa kwehora ke lokuqala uhlobisele umntaka shows usekhona uyinquma amakhaya
Sibonga kakhulu ke nakuhlobisile umntakalishozi ngokusinikeza ke indaba zokugamanxa kwalo ke ihora lokuqala ke ntambama ohlelweni ke ikusasa lethu. Zithini izinselelo esibhekene nabantu abakhubazekile kuleli? Iqhanza lemndeni nemphakathi ukubeseka sinayo lana ke inhlangano la yomphakathi lana ke inokusa support for disabled people njengoba ikolwa yena ke la umenze umfoka Nxumalo qhamuka kakhulu ke nakuzona ezokulengisa nengxoxo kethu la cabanga ukuthi uyibambele kodwa nje ngikuvimbele nawe mawufisa ukuyingena ke nawo ngoba sazophinda sixoxele kabanzi nangenhlelo ke nje ke ezinye ke zabo. Untiyaphi Ziyanda eMakhasana uthi kusasa lethu Molo Kambusha neteam yakho Nyongande ekulene yabantu abaphila ke nokukhubazeka kuyinto ke ebhlungu kakhulu because ke eminye ke imndeni if kukhona kumuntu okhubazekile bayalinyathela ilungelo ke lakhe ngokuthi bahlala bemvalele endlini ahlezi yedwa endlini akasiwangisho ke na kuma support even kuma malls babathanda kakhulu sekuyisikhathi sokuthi ke ayohola igrant bakhohle ukuthi ke naye ungumuntu onamalungelo just like umuntu wonke onawo. Shayimamba uthi ngibonge ngila eDurban North ku Broadway. Uziyanda vele uhamba la dukhona. Awuyayibona awuqinisile futhi yazi uqinisile futhi Mfowethu nangu mina ngifisa ukungena le ngxoxo yethu. Sawubona. Ngoba bosonto phela. Siyaphila njani nene? Yeah, siyaphila mfowethu ukhuluma neforeigner la ufa mfoko Sithole Mzinyathi. Jobe kamajana. Akungibingelele umhlonishwa lapho ubaba umenzi. Hawu Jobe baba. Siyaphila nganya kwethu right baba. Ngiyaphila. Konke kuhle baba. Yeah, but no, oqala nje akungiqale ngibonge iqhaza enilibambile nobushoshovu engibona nilibambile indlela enikhothele ngayo. Angicabanga ukuthi ngibuka indlela eneza ngayo ngathi anibona labantu abasoke bebheke inzuzo kodwa nibuka isimo somuntu umuntu asoke ephila kusona nendlela asoke eyiyona. Uyabona nje nokuzizwa azizwe ethi uma ukuthi mhlambe ngifuna ukuhamba ngeenyawo kodwa bese ethi ngizohamba kanjani ngoba ngiyekuleseme ngikusona. Yeah, ngifuna ukuthola la Bhutmezi ukuthi uma naku mhlambe kunomuntu osephila ngokukhubazeka mephila ngokukhubazeka mhlambe ukuthi mhlambe isupport ekhaya mhlambe akayitholi kahle akulinganise ngithi mhlambe uhlala nengane ingane ke ayikwazi ukunika isupport 100% umdala ukhubazekile mhlambe nina ke ngokwenu mhlambe ke lo muntu ukuze akwazi ukubona ilanga ngalokho evalelekile nenza njani ekutheni mhlambe akwazi ukuthi akwazi ukubuka nje izinto mhlambe engaphandle noma niyamthatha mhlambe nimgcine ngesayidi lenu ukuze akwazi ukukhululeka ngendlela nakekeleke ngendlela esekuyiyona niyenza kanjani mntaka baba? Ngiyawuthanda umbuzo wakho baba, ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho. Thina okubalulekile sifike sikwenze ukuvakashela kuleyo ndawo njengenokusa. Okay. Masifika kuleyo ndawo sithanda ukuthi sikusebenzise nomphakathi wangakini. Ngoba uma seke samsusa ayithi yamuzo baba uyachaza masisusa umzali lo ingane izosala yodwa. Uyabona asimsize abe khona la sidila nomphakathi khona ama social worker abakhona endaweni bakhona ogogo phela thina sikhula kudala emakhaya kwakushiwe ekhaya wedwa ugadi womphakathi wasendaweni kwazi ukuthi kunengane lapha nekhona mangase sibuyisele lobo ubuntu obubalekile ukuthi sibuyise isikhathi sibuyisa lobo buntu kuyaziwa ukuthi ugogo wakaNxumalo uzowela mhlawumbe ayolunguza ngesikhathi esithile abheke ukuthi kusa right yini ushozi uzosukuma ngesikhathi esithile ayo umphakathi ubumbane ndawonye siyake sisho ukuthi thina ngokwethu njengenokusa abantu yethu siyathana namabethi bazoyiswe emahome kodwa sike silwele kakhulu ukuthi asibuyise ubuntu bethu basemakhaya ngoba lento yasemahome ifike nabelunga ayifikanga nathi yes iyasiza futhi kakhulu kodwa ingane mayisuka ikhulele ekhaya no disability wayo sayibona ivuka iphila lo muntu yazi uyakwazi ukuqala amabhizinisi abe nezinto zakhe endaweni abe ne tech shop khona endaweni kodwa mawusumsusile wamise home usumlimite kwi process yokuthi useyohlala ehleli abe umuntu wase home mhla isebuyele ekhaya usefike ngathi useyisilwane so silwela nje thina ukuthi asifike endaweni kuleyo ndawo mhlambe silethe into eyisport osizoletha into yokudlala sibe nama game kwazi ukuthi lapha kuleyo ndawo kunomuntu okhona odinga usizo ukuthi ngicela sihlale niweni embheke. Zingana nensalelo nama successes enibhekana nawo njengenokusa kulolu hambo lwenu? Okuningi kakhulu ngifuna ukuphosisa ngana kwethu sivalelwa umphakathi angasho umphakathi ngqongqonqo abantu abasebenza kwi government sector njengokuthi uzothola ukuthi kumasipala othile banawo disability sector but bayasaba ukuvulela ama organization ukuthi azolekelela
thina masuke siza asizile ukuzobheka amacala nama mistake namaphutha enwenzayo sizele thina ukuthi sizonilekelela uma silethe iprogram njenge program lesishow kaNokusa Disability Talent Search mangathi kuthiwa thatha le program siyisa kaDukuza ifike ibe kwaDukuza Disability Talent Search siyishe show ibe ishow Disability Talent Search ngisho enkandla ngisho ko Newcastle uyabona ukuthi udisability wakuleyo ndawo usuyaqala uyavela uyashine ngesikhathi uvela ushine lo mphakathi wakuleyo ndawo ngeprogram eqalwe yithi but ezoqhutshekwa lowo masipala sekuyaqala na TV sekufunakala abantu udisability usuyavela nali izwi lomzansi ithi hayi sifuna uqasha ipresent eyodwa siyaqala iyaqasheka iqhamuke kuphi kuma programs avelile so manje wena uma uzocabanga ukuthi ngoba ku disability sector usuyohlala ubacabangela ukuthi uzobanikeza ukudla ama wheelchair kwenzakalani mhla wena ngelinye ilanga ngekufisela omunye umuntu kuthiwa nawe ngoba sidrive imoto ezifast kanje ulimala usuku disability usingenxa yakho kwena uzothi akushintshe isystem ngoba sekulimale wena cha kunane program esike siyenze mina ngungcumalo ngengifake ku wheelchair ngitravel emamall ngitravel erank ngihamba nge wheelchair ngifuna ukubuka ukuthi kufila kanjani abantu bathini ubezwe abanyusi sibazi bencoma waziwamuhle lona uyabona ngize ngihlenge ngithi uyayibona nase rank uthi kuzoba nenkinga ukuthi somqukula kanjani lo bhuti ngoba unomzimba uyabona into engishoyo so sike sifise sithi kunale program esibizwa ukuthi disability wheelchair drive wheelchair drive sithatha ama celebrities siwafake kuma wheelchair sithi awukuhlale ku wheelchair wenze show yakho for 3 hours kulo 3 hours uhleli njengoba uyipresenter kanje sothi uhleli ku wheelchair senzela ukufundisa ukuthi if wena ukwazi ukuyenza khona ama radio stations esosiwenzile kuwona ahlukahlukene and abantu bayijabulela lezo zinto hayibo zwidi nangu sibani banesimazi yehleli ku wheelchair nangu bani nobani so namanje sesiyayiqhubeza sesiyisa kumanje komabona kude ukuthi nalama shows wabona ku TV lawe indaba ekseni akwehlalise leyo presenter iki wheelchair so that ngesikhathi ihleli ku wheelchair kwenzakalani na nawo sekhaya uba motivated ukuthi how kanti umntanami nami kanti khona into angayenza ngoba kuhlungu ba umzali wazi ukuthi ushiya ingane yakho or ushiya umalume wakho umuntu wasekhaya mawusubona kukhona izinto ezinhle ezenzakalayo for bona nawe usuyaqala ukuthi kanti likhona ithemba ngoba yonke into ekhona yenziwe uNkulunkulu uyazi futhi ukuthi kuyofika obani abazoba nesandla ekushintsheni kwaleyo nto asingavaleli udisability ukukhumbule uma kusuke kudinga ukuthi siyovota noma kudinga ukuthi sigene izinto okuzona cha right Udlana ke sawubona Sithombe nababunqumala mina nje ngogogo kade funda usena 18 angisazi ngizomyisa phi umfana autistic sehleli manje ngiyabonga khona ngaphawula namkhatsho ngiyabona nganza kwethu ingakho izwile siqale sathi disability emkhulu kakhulu mawumkhulu kakhulu ugogo uready yini ukuthi umntwana asuke eduze kwakhe okay yabona uready ugogo ukuthi ingane isuke eduze kwakhe 1 2 mayisuswa ingane eduze kwakhe isikole zikhona izikole zabamukelayo yabona zikhona izikole futhi ezikhona la eThekwini sikhuluma nje ezikhona zabamukelayo ukuthi cha we are willing akhona nama home futhi amanye aba welcomeayo but into ebalekile ukuthi ugogo yena ukuthi uready na gogo ukuthi ingane ikudluka isuke eduze kwakho nanokuthi yona ingane uke wahlala nayo yini mhlambe wayihlalisa umntanami sesifikile isikhathi ukuthi nokuthi iya understand yini ingane na because ayikho into ehlungu uzofika sekufika ama social worker usokufika bani sebezoyithatha ingane ayazi nokuthi ingane kwenzakalani isiyobona isifaka kwenye indawo uthola ukuthi umuntu ufika kuleyo ndawo ufika neanger udiniwe ukuthi ususwe ekhaya wazofaka kule ndawo afaka kuyona mayise faka kule ndawo aka understand ukuthi ngiyoba ngiyilana ngibekweeleni mina la akekho kamhlalisa amchazela kunomunye nje umfowethu osanda kudlula nje emhlabeni wayithe mina Zwide ngiyacela ukuthi makuvele kani ngisho indlu yomxhaso ngaso uswe ekhaya ngazolethwa la sengimdala ngimngaka ngiyacela ukuthi makuvela noma yini nganya kwethu ungilekelele ngaphatheka kabike ngathi nama ngiphuma kuyobuya nje eGoli ngoba ngihamba ngiyoshutha ku Black Gold uma ngithi ngiyabuya ngiyasondela mase ethiwa ubafu sedlulile emhlabeni yabona lo muntu wadlula enesifo ifisi ukuthi ke ngibe nje nendlu yomxhaso so siyacela ukuthi ugogo ahlale nengane eqala ayichazele umntanami nasi isimo sesikanje kanje if ingane ibona ukuthi yezwe ya understand then ugogo Zwide senze njani sesiyakwazi umlekelela mhlawumbe makudekala ama home diyala ama center orobani then ke we take it sesiqhubekela lapho Msakazweni wakhe izilomzansi 98.0 FM nalapha ku Facebook page yomsakazo izwi lomzansi FM ngasilandela ke nakhona futhi ke sebukhoma ngihlezi naye lana ke umkhatshwa umenzela mfoka nqumalo lawayo ke inhlangano iNokusa Support for Disabled People njengoba sikhuluma nje ke khuluma nangazi inselelo ezibhekene nabo abantu ke la abakhubazekile phamba ngezitolo ke ngithathe ke nalo sawa njani siyaphila njani ngelela lapho mmenzi imali sanibona masanibona yebo mina manager nami amkhathi
Yebo Mana ke angazi lapho noma ucinga kulona uzwala ngathi kude. Okunjani manje? Ake sincenga ngoba siyakuzwa ngapha ngiyazi ukuthi uyastrugglisha kona seradweni. Yes ma. Yebo ngiyabonga ngani yami ukukhala kwakho mina ngihalasela nje ukuthi ngiyamthanda umuntu okhuthele. Mina nje mawuthatha mina nje ngivele nje mabona kude ngilalila ngivele nje mabona kude. Ufuna uvela mabona kude. Ziningi izinto engizenza. Ufuna ukubingelela nje athi ngiyavela ku TV. Ufuna uvela ku TV nje yena kuphela lana. 18 minutes to 1 o'clock. Zithini inselelo ebhekene nabantu abakhubazekile kuleli? Iqhaza lemindeni nemiphakathi ukubeseka. Sihlezi naye lana ke umkhatshwa endlini ngezomsakazo emsakazweni wakhe izomzansi 98.0 FM. Sawba. Yebo Gambushe nobaba uZide niyaphila. Siyaphila nganya kwethu. Siyaphila mfowethu. Ngikhuluma noSipho ngiseThekwini njengamanje eThekwini. Yes Sipho. Ngilalele ngisefonini ngisebenzisa ifoni. Ngiyamuzwa i-project kaBaba uZide ngizwe ukuhlakani kaBaba uZide. Cha iwisdom ke mfokazide uNkulunkulu ukuphile ngoba uma uchaza ukuthi wena uyifake kwi-wheelchair uhambe nayo ungena emamoli bekubuka abantu ngiyayithola mina understand into osuke ufuna ukuyibheka kahle kahle ukuthi yini. So kuyasithokozisa-ke thina ukuthi sinabo abanga-driver eNingizimu Afrika ibe yile ndlela vele kwakufanele ibe yiyo hayi ngoba ile ndlela eyiyo namhlanje ngoba ukuthola abantu abanjengozizwe azaziyo ukuthi ngaphandle kwami ngiyi-asset ezweni yabo asinawo ama-asset eSouth Africa asifeyilile kakhulu abantu abazothi mina angi-asset nami ngi-asset nje angiyimakethi ngoba ngiyimaketha kodwa ikhona i-project uNkulunkulu angengayicela kuye ngathi akayiveze ezokwazi ukulekelela abantu bakithi abamnyama kulezi inkinga esibhekene nazo ezesihlulayo ukuthi sigcine kuthina sizamukela ukuthi singama-asset. Akekho umuntu ongeyona i-asset eSouth Africa. Abantu bayiseyilile uba ama-asset. Ngifuna ukuthi Zide phumelela mfoka baba uNkulunkulu uzoyivula iminyango ngoba vele into yakhe noNkulunkulu phakathi. uNkulunkulu ngathi ngakukhulisa nje phinde akhulise nalo izilomzansi futhi izilomzansi libe nabalaleli abangama-asset libe nabasakazi vele abasakazi bangama-asset siyabazi bathi bese sikufuna ukuthi nabalaleli bezilomzansi abangama-asset. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu. Yakhuluma Sipho. Amen. Right, ungaphawu namkhathi? Ukhuluma kamnandi mfowethu. Yazi azajabulisa uma ngiyezwa yabona sengibheka phezulu nje ngizama ukubamba inyembezi. Kuyafika leso sikhathi ukuthi noma yini oyenzayo. Kube uma uzwe nje umuntu oyedwa ancoma athi muhle umsebenzi waNkulunkulu akubusise. Yabo leyo magama akukhombisa ukuthi lento osukuyenza hayi ngoba usuku sehlathini. Uyenza ngoba wena isuku idaliwe ibekiwe ukuthi kuyofika umuntu oyofika ozothi mayikhuluma into ezohlunga ngoba manje usuthatha ukubheka ngempela baningi ama organization akhona kodwa ngeke uzungithola angikho ngisho kuWhatsApp group eyodwa ka disability. Itheku lonke lilingaka angikho ngisho kuWhatsApp group ka disability. Right. Ewodwa. Uma kufika uZwide abamsaba umuntu oletha i-change. Bayamsaba umuntu oletha i-impact othi sizolekele azile thina ukuzolwa. Kepha sithi njengoba uhleli wena ujabulela ukuthi Yesu yahola lemali oyiholayo. Abanye abaholi nabanike ithu abahole phela vuleka iminyango because mina ngizobekwa la kanti kudaliwe ukuthiwa ngesandla sikaZwide kuyodla abantu abawu10 wena kuyodla abantu abawu30 ngawe. Wena uyamvalela lo uthi uyamvalela kanti kubekiwe ezulwini ukuthi lo uyokodla abantu abawu100 ngesandla sakhe. So asesifikile isikhathi ukuthi asiyeke ukuvalela thina sithi sibheka abantu ababodwa sibheke ubani ngeke kube kumuntu oyedwa kwiposition eyodwa azahlale more than 30 years. Ake sishintshe isystem sithi asivike asilethe into ezohluka. Yabo mangisuke ngithi ngenza wheelchair challenge ngihlalisa i-celebrity wheelchair ngikhombisa izwe lonke ukuthi no president imbala sayibhala incwadi sathi sicela ukuchallenge upresident ukuthi ahlale kwi-wheelchair ukuhlala kwakhe kwi-wheelchair ezokwenza ispeech le wheelchair kagesi le eyiphusha yena afeel ezwe ukuthi kuhlungu kanjani ukuyikhuhla nge-wheelchair because ayikho lehlungu ukuthi umile ulinda itekisi avela athi uconductor hey asimshiye mfethu sobamba abanye abaphambili wena ulinda itekisi usuzibona njengento ke manje usuyibona wena ngathi manje uyisiqalekiso kubantu abakudingi nalokuthi wona udisability kwawona uyipolitiki uwodwa ingakho lento abantu abasaba ukuyikhuluma uyipolitiki uwodwa udisability ngoba oblind uthi mina ngcono kunalo hlelo kwi-wheelchair
ikhona challenge nakhona ikhona challenge yabona i-disability kwabona badinga ukuthi bake bahlale bavulelane izifuba ukuthi cha ngoba ngikanje ngoba into elimaza thina sinalento esibiza ngesingisi kuthiwa ama-childhood trauma ukulimala okusuwana kusikhula nake esingapholanga nabo so ngeke uzuphumelele uye phambili usabambe inhliziyo asiyidedele sifike isikhathi ukuthi sisizane sibambisane sonke uhleli ikusasa lethu lele kulesine ke namhlanje sikhuluma na ke la ikakhulukazi ke nethinta bonakela abantu kabakhubazekile bahlezi naye lana ke umenzi umfoka Nxumalo emsakazweni wakhe izomzansi 98.0 FM sithi zomehluko sekubingelela nawe silalele ngayi app izwi 98 FM Sothi malibombana ngihora lesibili sithole ke indaba naye lana ke uhlobisile umntakalishozi ohlelweni ke ikusasa lethu la khona sobe sikhuluma khona ke no Dr Mpidle after 2 njengamanje nje ngihlezi naye lana ke umkhatshwa endlini ke zomsakazo ke la izwi lomzansi u98.0 FM sithi zomehluko sawubona Ninjani ba Sephele njani siyabonga ukuthi luhlelo ukhuluma noMbokazi uJacob Mbokazi lapha ngizale indaba ngiyithanda enikhulumayo la wethu la lesikhonza naye angazi babambokazi ufuna ukushona phansi right akona kubi kakhulu right lungele ngoba seselokhu sikunongiziwe kunotha sikhonza naye lo umfowethu laphana kodwa manje uwavaleka amehlo usehlala nje ekhaya lakhe lapha thema ngombone lapha ekhaya lakhe ngathola ukuthi kwakuyinsizwe ezithandayo imali imhlophe libamhlophe kodwa ngaficisha into engibona ukuthi lali imhlophe selukhaya kodwa ukhona abantwana hlezi nabo manje kodwa nje ngathi mina angathanda nje ngathi angathola singazi ma umndeni ungavuma ukuthi mhlawumbe athole endaweni yazo aklini njengomuntu wayeyithanda anakekele ngendlela ngokuhlala amalungu omndeni akhona khona khona ingane umama sewasho okay kulungeleke mfowethu sinothile ngicela umkhathi uzokhomenta nakhona lapho ngiyabonga ngoba kodwa Mbokazi umndeni uthi ngizwe ukuthi mhlawumbe naye angathandi kodwa bekuthi ngiyagizwa ukuthi angakwazi ukuthi ithole indawo mayithanda kusuka la naye lapho okay kulungele Mbokazi okay right kulungile mkhathi ngisafuna ucaphuna ke nalo ngapha kwi WhatsApp line sibheke emaphethela sawubona Sithombe ubaba mina nginenkinga ngalimala engozini yemoto angikwazi ukuhamba nosasa futhi nangithi ngakhona odokotela bakhona bayangifeyilisa manje angisazi ngihlala nezingane ngiphila kabuhlungu ngisahamba e-Eddington udokotela wase-Eddington wanginikeza imali empesheni odokotela bakasasa bayangifeyilisa angikwazi ukugibela i-public transport nangabe fanele ngesibhedlela fanele ngibize i-Uber ingihambisi so angazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba odokotela bakasasa bangifeyilisa okay asiphuthume ke mkhathi wasePaul la nobaba Mbokazi lapha naye nanginomama okababambokazi njoba sebeqalile nje kwazi ukubona ukuthi kunalo usizo elidinga umfowethu ubafu angisho kanjalo ngoba phela insizwa abaqhubeke bamnikeze lelo thando ngesikali bemnikeze lelo thando ibuyela kuyona le ndaba ukuthi ngesikali bemnika uthando bexoxa naye bemkhiphela ngaphandle beyodla inhloko naye sekuyabuza ubafu ungathanda yini uma livela ithuba ngoba ngeke ufike kumuntu avela ukuthi umuntu yabo ngiright mina nezingane zami uyabona so ukama
kubanzima kakhulu ke lokho because idala yini ngoba into ebamba kakhulu lapho ubona phela odokotela bakasasa okumele kube bona abenza ifinal ukuthi siyavumela yini noma cha sesingakubuza ukuthi khona ini social worker mhlambe ekhona eduze o ukhona umuntu abambesane naye yini ukuthi athi mina ngihamba naye social worker engadile engathi noma kufika phambili isibiki isimo ukuthi indaba kanje ngoba phela bona bakasasa bazothatha ngendlela yokuthi babuka isimo asiyazi mhlambe ipaper yabhala udokotela wabhala wagcinaphi ngoba wena ungayithola mhlambe ukuthi wena uyagula uyazizwa ukuthi angikho right angikwazi ukuhamba udokotela abhala ukuthi uyalulama wena uyabona into kanjalo but socela ukuthi makhona isocial worker angabambisana nayo noma mhlambe nathi maye ngakwahlamba ukuthi asithinde sizwe ukuthi khona ini la isingangqonqoza khona kuvuleke okay nangu no mama ke lo uthi walimala ke mhlawumbe ngathi qapho uyena umama bese ngimphendula ngoba ngishaye ubaba ngase ngigijima ngeza nakuma okay mhlawumbe ke okunye wako ngiyakhona ke emaphethelweni ngoba uyihambe kakhulu le ndaba mkhanjo ngingana ninselele ebhekana njoba ngiyimina nje kwaphela ke kuthiwa ikusasa alaziwa futhi kunabantu abayithola uthothi ukhubazeke azalwanga nako unganani challenge kulabo bantu kunomfowethu mina ngikhuluma ngaye nje wayephuma ebonela intombi kanti kuzovela kudubuleke nje ayiqonde nakuyena inhlambe vele yahlala la kwispine sikhuluma nje manje uhlelo uhamba ngewheelchair but into engayithanda ngaye ngihlale ngisixoxe story sakhe akahlalanga wavumela isimo uya driver uyayiphilela aphuma yelo lwandle aphuma shawo moya akasivumelanga isimo sokuthi wayixolela yena kuqala waqala wayixolela wena ukuthi vele isimo sami sesinje angiye phambili ke ngalokho ngilinga abantu vele kubahlungu makusaqala but yonke into ilala kuwena thatha iBhayibheli ufunda iscripture ukuthi isiphi iscripture esithi sixolele mina mase ngiyavuka ngisukume ngephambili nanokuthi enye into abantu abangayinaki ku disability ukhona HIV and AIDS ku disability ukhona teenage pregnancy ku disability ukhona gays and lesbian LGBTQ team and awubaboni labo disability bephuma begijima na u disability uyafisa na ukudrive iFerrari ukudrive imoto enkulu uphile namabhizinisi but uwona ekumele uqala usukume ngokuthi uyimele ngoba ukwazi ukutotoya disability uma ungakwazi ukutotoya abakwazi ukunaka ingakho kusithi awutotoya disability ngendlela ehlakaniphile ukuthi uyiveze wona ukuthi sikhona si ready ukuya phambili ikhona inokusa support for disabled people but kuzikwazi ukusiza nayo iyadinga ukuthi disability uyiveze sifakeni kuma WhatsApp group la wakhona sifakeni makhona ama program esiwenzayo ngoba kubahlungu ukuthi njalo sihlale sithi sifuna itransport impilo ayiphili ngetransport ngekhathi zakudala sasingena itransport kodwa sasikwazi ukusukuma senze izinto asisukume siveze siyeni phambili ngiyaketela ke manje ngifisa ukwazi ukushare nabantu la indlela lezi ke zokuxhumana ngiyazi wena ugeqa amakhulu angehlelo lizongena ngo3 la ekhaya mkhatshwa nokunye kwako mhlambe qapho ngiyabona noma into ezibe noma bootcamp njalo abafana yabo senza lento ekuthiwa i-fitness bootcamp izobila ngesabatha nje endaweni ekuthiwa i-church walk i-church walk la eMasipala City Hall simema wonke umphakathi kumahala hawo keep ngisho uBob sizoyivoca kuzobe khona ama gym instructors osifundisa siyawucela udisability uphume nawo ngomningi bawo siyawucela umphakathi ngisho kuthiwa mfethu ushayela itekisi ukuthi yebafethu uzwithu usimemile lapha ke sihambe soyivoca nasemabandleni kunabantu abenza ama prayer groups asikaze simbona umamfundisi bamfundisi akayiveze akuthi asikuyojoin into enhle senzeleni ngoba ngesikhathi sibumbene sicollect ama sanitary towels sicollect ama perfume ama roll on nama wheelchairs kuze sikwazi ukusiza wona umphakathi wethu siyacela ke futhi kakhulu siphinde sibonge uprofessional finance solution ubambisane nathi uHomi properties ubambisane nathi namanye amankampani ngokuhlukana kwawo kuchatha hayizwit siyayithanda lento oyenza sicela ukuza nawo nje abasebenzi bezilomzansi abangena Monday to Friday nje siyabamema bonke ngomgqibelo ukuthi beze bezogijima nathi akhona ama celebrities athe azoza azosijoyina bakhona nabanye bathi ayabona nje izilomzansi nje bafethu sindawonye sonke sobe sikhona so siyacela ke niphume ngomningi benu uma ufisa mhlawumbe ukuxhumana nenokusa uyasithinta ke enambeni ethi 078 49 60680 ngiphinde 078496060 mawufisa ukuthi cha siumasipala siyayithanda into yenzayo zule sicela ukukumema ukuzohlala nathi na usinikeze ke ukuthi senza kanjani isizo umphakathi wethu nama organization nomuntu ochaza ukuthi sicela ukuyixhasa le organization yakho usithinta kuyona leyo number noma iluphi usizo onalo ufisa ukuthi cha ake sishintshe South Africa silekelele asenzeni siye phambili iphinde futhi ngoxoxa ithi number 07849606080 07849606080 inkosi Moses. Whoa. Philip, my brother. It breaks my heart. We're going to leave it all saying goodbye to me, yeah? You don't say
Goodbye Zed. Amen. Siyabonga kakhulu. Uyena ke lana ke umenze umfoka Nxumalo ke lo ke umholi wayo ke inhlangano la yomphakathi Inokusa Support for Disabled People. Njengoba sikhuluma ke naye nangazo ke inselelo. Khumbuleke kanjani lengxoxo ke yethu le sayifana kuyona ke la i-podcast yayo ke app yethu zokwazi ukuyithola nakhona ngoba ziningi ezinye zezinto ke la abezikhuluma ngenxa isikhathi ngibona into abanye bayafisa impela kube khuluma ngiyayibona nemiyalezo ke yena kodwa ke eminye ngizoyidlala before ngiphume ke nakhona ngo3